Anginibingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Ngiphinde ngikwamukele nawe ukuthi usanda kusijoyina kule channel yethu la sifundisana ngezinto ezithinta isintu sethu, umlando, ukuqondiswa kolimi njalo njalo. Namuhla ngifisa ukukhuluma ngesihloko esithi ubuhlungu bokulahla isintu. Abantu abaningi isintu uma besilahla basilahla njengabe indaba zalutho. Uthola ukuthi umuntu uthe umekhula wakhuliswa ngesiko kubo, wakhuliswa ngesintu, uthola ukuthi ubikiwe ethongweni lakubo, wenzelwa imbeleko, owesifazane wenzelwa umhlonyana njalo njalo. Kodwa uma sesemdala ngokuhamba indlela yokuthi yena ngoba nakusekhulile besaqale manje ayilahla imfundiso yasekhaya, asilahle isintu akhuliswe ngaso kubo njenganento yomgogodla yempilo yakhe. Egcineni manje uthola ukuthi useyabathuka abantu abadala, usethi yena izinto akazenze, omunye azaqhoshe ngemali ngoba abantu bacabanga ukuthi uma unemali izinto zisuke zihamba kahle. Kanti hayi ngoba kunjalo, ukuba nemali akusho ukuhamba kahle kwezinto. Angikho ke lapho bengaqondile futhi ukuthi ngifisa ukukhenzikeni kuloko. Uthola ukuthi ke manje umuntu sekuhamba isikhathi uyazimela yena useba nezingane, ubikiwe yena, izingane zakhe akasazibiki ngoba phela yena akasakholele esintwini. Kodwa kubhlungu kakhulu. Ithongo liyayilula intambo. Umuntu aphile kahle azibone nje ephila kahle, yonke into ihamba kahle. Kodwa ekugcineni ithongo uma selimshaya lifisa ukumzwisa ubhlungu, angeke lashaya yena, lizoshaya izingane. Ngoba na uma lizoshaya yena lihlukumeza izingane. Abantu abadala mebefuna ukuzwisa wena ubhlungu njenganomzali bashaya izingane zakho ngoba bayazi ukuthi wena ozeza ubhlungu. Kodwa mabeshaya wena izingane zisuke zeza ubhlungu. Ngekathi usuhambile emhlabeni usufika kwelamathongo, amathongo asiyakubuza ukuthi okugcina ngangani ukuthi nokuthi. Bese wena usuyaqala manje uyabuya uzohlupha izingane, usubuyele ezinganeni manje ufuna zikugcinele isintu, into oyilahlile wena. Isintu bafowethu sihamba sikudinga sona noma wena ungasilahla kanganani, kodwa sona sohlezi sikudinga ngoba siyinto engumgogodla wempilo zethu. Uma ukhule ngesintu sigcina isintu ulandela into yakini ngoba iyona eyakwenza ukuthi ukhulu ube ngaka njengongaka. Ngoba ekugcineni ngoba buhlungu kakhulu sekushayeka izingane zakho, sekuhlupheka izingane zakho ngenxa yakho. Asingahluphekisiki isizukulwane sethu ngento engekho. Isintu sethu siwumgogodla wethu.